Babukeli baphawulile mayelana nelitswabo laseSwatini. Msasazi mayingenelele isadeki phayana. Bayafa abantu eSwatini. Bayaphela abantu eSwatini mayingenele isadeki. Ngicimba msasazi ongenela kwa isadeki izosiza kakhulu. Izosiza kakhulu umsasazi ngoba lo isadeki noko izomameleka. Angiboni ukuthi isisombululo isadeki izobuya naso ngoba okumele ngabe baqala la ekhaya basombulule izinto zepolitiki khona la ekhaya ukuze bayosiza nakwamanye amakhantri. Ungenelela kwesadeki emaveni aseAfrika ngiyakubone kwangathi kuyatiletha tinguquko njenganyalo baye eSwatini ngathemba ukuthi kutawuba khona lishintsho letawuba khona mangabe baceze hlala phansi bakhulumisana. Impela ungenelela kwamazwe esadeki kuzoyenza umkhulu umehluko eSwazini ngoba ngempela bengisazibuza ukuthi lamazwe esadeki athuleleni ngoba abantu kudala bebulawa amasosha eSwazini namaphoyisa khona. Sonke siyafisa ukuthi ungenelela kwabo kube nomphumela omuhle kube nozinzo ezweni laseSwazini. Kodwa ke mina isadeki angiyithembi labaholi bayavikelana. Izwe laseSwatini msakazi lifuna inkululeko qha. Uma ngabe sekufike iSADC kucaca ngokusobala ukuthi inkulumo zizoba nesisombululo esihle kakhulu. Angisiboni isombululo sokuthi bayosita laba kule SADC ngoba nabo babambe bayadidlembela. Isombululo saloko angisiboni ngoba imphakathi iyaswela, imphakathi idosa kamadima kule live. Singenelela kweSADC eveni laseSwatini angeke kwaletha utshintsho lutho. iSADC kube kuyangami kube vele iyavalwa. Imbono ke babukeli SABC angeke thwese ukuphendulela ngayo.